Thank you, Jesus. We are go verse number 13 to verse number angisafuna ukuyilanda yonke. Verse number 13 to 15 noma to 17 bese yawajampa futhi amanye amavesi ubambe elokugcina verse number 25. Ngicela ukuphinda lokho enkushilo. Luke chapter number 24 verse 1 to verse number 10. Wajampa amanye amavesi verse number 13 to 17. Phinde wajampa amanye amavesi yobamba verse number 25. Yes. Ivangeli ngokaLuka chapter 24 from Yeah. From verse 1 to 10. Isihloko sendaba Yeah. ukuvuka kukaJesu. Kepha ngosuku lokuqala lweviki kuntwala ngenzansi bafika ethuneni bephethe amakha ababewalungisile. Yes. Bafumana itshe liginqiwe ethuneni. Yeah. Kuthe bengena abasifumananga isidumbu senkosi uJesu. Kwathi besasambathekile yilokho bheka nanko amadoda amabili eminga kubo enezingubo ezicwebezelayo. Le amadoda amabili ngeke ngisayikhuluma ukhulume kahle umpostoli uhlatshwayo Saturday. We know ukuthi kwenzakalani ngalamadoda amabili. When the angels appear, these two men, the men noma lamadoda bawu-10 abegade ithuna avele ashayeka phansi. Ngeke ngisahlala kuyo. Ngifuna ukuhlala kakhulu kwinto yamandla ovuko. The power of resurrection. Ngicela ukuyivela mhlambe namhlanje indaba yovuko lukaJesu ngiyivele mhlambe ngenye iangle, because it is common and we've been told ukuthi uJesu wavuka ethuneni, but ukujula kokuvuka kukaJesu asikaze sambulelwe kona, ngoba akusikhona nje ukuthi wavuka then that's the end of the story. No, kukhona ukujula noma kukhona imfihlakalo ekuvukeni kwakhe, and ukuvuka kwakhe, that's one thing that set us apart from other religions or from other people who have different beliefs. Umahluko phakathi kwethu nabantu abanye abasontayo noma abahamba amasonto nabaholi nababandla abawalandelayo nabaholi ababalandelayo, umehluko ukuthi la bakhonza khona, la bahlanganyela khona bayazenza izinto futhi bayaphila abantu. Ngicela ukuthi abantu bayibambe kahle lento. Lapha kuseGoli, there are different churches around la. The biggest church, a corner that is followed by masses of people, Gauteng number 1, it's a Zion Christian Church, which is ZCC. Beso bakhona, the other churches is fananabo IPC. Then after that, beso kuba khona ke abazalwane. Bakhona nabasekuphakameni khona la eGauteng. Angikuthandi ukumenshina amagama amasonto nabaholi babo, but kunesithombe engifuna ukusiveza so that abantu ba understand, ngoba ukuba umzalwane akusikhona nje uqhwa kahle unuke kahle bese esontweni, but ukuba umzalwane, it's more than to dress well and smell nice. To be a Christian akufanga ngoba uma ngabe sithi uqhwa kahle bayaqhoka nala kulezi ezinye inkonzo.
badrive futhi imoto ezinkulu. Ziyenzeka izinto kulezinye indawo, kodwa umahluko phakathi kwevangeli likaJesu namanye amavangeli akhona la kukhulunywa khona ngaye lo Jesu, kodwa kube kukhona ezinye izinto, ngoba akhona amasonto ancedisa uJesu, bakhona futhi nabafundisi abancedisa uJesu. Kodwa ngifuna ukukuletha kubazalwane, especially kule generation siyoba necala phambi kwaNkulunkulu if singabatshelanga ukuthi uNkulunkulu kancediswa. Haleluya. uNkulunkulu esimkhonza ivangeli likaJesu alincediswa ngezinto. Ivangeli kaJesu lona yena kahle kahle akadingi any assistance from anyone. Angikhathali ukuthi igama lakho, angikhathali ukuthi uhlonishwa kangakanani umhlaba wonke, angikhathali ukuthi une PhD or onani, uJesu akancediswa. Ivangeli likaJesu futhi nalo alincediswa. Ivangeli likaJesu lilona lipure, liholy, alidingi any assistance, alidingi izinto ezizosekela bese liyasebenza. Ivangeli likaJesu lisekele awulisekelanga liyasebenza, kodwa lisebenza kahle uma ungalisekelanga. Haleluya. Lisebenza kahle makuyilona lingancediswa ilutho. Haleluya. Alisebenzi kahle na ulisebenzisa kodwa ubuye futhi ulisekele ngezinto ezithile, lifuna ukuthi lona njengoba linjalo ulithathe njengoba linjalo. Kwesinye isikhathi uyalithatha kube ngathi alisebenzi, uzubona ngathi lento kholwa ayisebenzi. Kunangane bengikhansela ithi baba ungikhulekela ungithandazela, ukwenzile baba uyidlalile irole yakho, kodwa ngoba izinto bezingenzeki ngagcina sengithi ngihambe ngiyoconsult. Ngithe sengiconsultile senginikiwe insebenzo, izinto kufanele ngiyisebenzise, wangilahla umoya ongcwele. Ebusuku umoya ongcwele wangibuza ukuthi ngizifunisani lezinto ezisekamelweni lami. Uthi baba kwasa ngibhekile angizange ngilale ngalelo la. Uthi kwaba khona into ethi 34 ufonela ubaba, uthi baba ngafona ebusuku awuzange uyibambe. Wenza ngaboma uNkulunkulu ukuthi ngingayibambi, ngoba bazocabanga ukuthi imikhuleko kaShabalala ekuyekisile, kanti uNkulunkulu uyena uqobo lwakhe okuyekisile alihlanganiswa. Hallelujah. Hallelujah. Now I want us to look at the power of resurrection, because Apostle Paul uthi angifuni ukuba intellectual, angifuni ukuba umuntu, angifuni ukuza with the enticing speech to people. I don't want to come with bombastic words, I don't want to come with a heavy English, I don't want to come with my doctorate, I don't want to come with my no, angifuni ukuza kini ngeposition enguyo, angifuni ukuza ngeencwadi nama documents, angifuni ukuza ngama qualifications kini bazalwa. Uthi angifuni futhi ukwazi izinto eziningi. Uthi there is only one thing engifuni ukuyazi. The thing that I want to know is the power that has rose Jesus from dead. I don't want to know many things. I don't want to know ukuthi abantu how baphila kanjani kwathini. Uthi into engifuna ukuyazi, ngifuna ukwazi amandla avusa uJesu ethuneni ngosuku lwesithathu. Uthi that's the only thing that bothers my mind.
I understand nakathi umpostoli ngifuna ukwazi amandla avusa uJesu kwangathi kimi uthi umpostoli ngibonile benza izinto ngandlula kulezo zinto into esengifuna ukuyazi manje sengifuna ukwazi ngamandla avusa uJesu ethuneni kodwa ngashumayela la ikhona na bazalwane bangcwele leli ivangeli likaJesu noma namhlanje lingafakwa under one category namavangeli akhona njengoba kuthiwa we are all Christians. South Africa kuthiwa it's a Christian nation. Kuthiwa about 80% yabantu base South Africa they are Christians. Ngicela ukuyicacisa kahle into ye Christianity. Other churches or other religions they fall under Christianity. That is not true. Christianity is at its own. Christianity miyodwa abangahlanganisi religion ne Christianity. Kunomehluko religion ne Christianity. UbuKristu masikhuluma ngobuKristu sisuke sikhuluma ngabantu abakholelwa kuJesu yena yedwa bangaphathi izinto kepha baphathe bangcwele kodwa Nkosi yami ngakhuluma yini la mina ngikhuluma ngevangeli abantu abadepende kulalizwi bangcwele abathi nawu mina uma ngabe ngiyafa akwaziwe ukuthi ngife ngingumzalwane yayakuyagulenya insizwa bathekhaya uthandazelwe ushinyayeziwe kodwa inkinga yakho ayisolveki bathekhaya ndoda bheka ngelinye iso manje uyahamba manje mawungalungisa izinto zakho mawungafuna ukuyohlola ebantwini ukuthi inkinga yakho ikuphi lungisa izinto zakho usho ukuthi ubanozothatha ini kuzinto zakho kuma properties zakho wathi lo mfana ngimile kulento yevangeli akikushintsha ngizoma ngimema ngabe ngiyafa kulungile angife kwaziwe ukuthi ngingumzalwane ngife ngisankosini kwangathi nakakhuluma kanjalo wagula kakhulu kunaqa bathupha umfundisi wakhe ngafika nami ngathatha imoto ngayendlini ngadrive ngafika ngamkhula-ke ngafika ngakhuzima imo kodwa akazange aphile kodwa into yenzeka ngalobo busuku walala ngalelo la kodwa ukugula ngakusasa kwaqhubeka ngaloku ngithandazile ngangiloku ngikhulekile ngangiloku ngithandazile wathi usibali wakhe lalela swala khona jwale washwa ubitiruza yolo ukahuri uthanda buka sekusele kancane ungitshela sekaphilile uthi neso usethe hanyana uri kitumele balaphe uri kizama ke utlwa batho uri buthanda buka ari mara mfana shabala kya uleboga mna wangabisa sibiti kaema kaskatsisinyeha kakholwa mrena Jesu up until today kiphisi akisana malwetsi mrena Jesu philisitse kiribasalwa. If you can learn to stand on this gospel, stand upon his way, stand upon the way, stand upon the way. Sithini thambiso sanonkulunkulu yayisima phezu kwezwi sezisinetha man sime phezu kwezwi sezishaya izinto kodwa sime phezu kwezwi sebakhuluma abantu sime phezu kwezwi sebathi ayikho lento uyafa hamba yohlola hamba uye kuphi kodwa ume phezu kwezwi until ukugula kuze kuhambe njalo makhelwane sathatha into engana reverse sathatha into engabuyela emuva na usibona sinje sayikhethela le nkosi sayikhethela le mpilo kahle kahle simkhethanga uyena wasikhetha thina sasingeke size simkhethe kodwa uyena
wena owasikhethayo. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Ngizugcwabo, Mighty God. ngizamandla ofuko. Hey kodwa Nkosi yami, kunabantu abashayekile kule season endlulile, kunabantu abashayekile kulesikhathi esendlule, kodwa ngizwa uNkulunkulu ethi kubo, now I will restore the years that were eaten by the locusts. Kunabantu abadlule ezintweni ezinzima esikhathini esendlule, kodwa ngizwa uNkulunkulu ethi kimi ngizophindisela kubo nokudliwe isikhanya. Oh, Jesu, Jesu, Kodwa Nkosi Jesu. yami, Nkulunkulu. yazi ngafisa ngathi ukuthi bengishumela kwenye indawo kubantu abadlule entweni, kubantu abake bashayeka, kubantu abalahlekelwe izinto, kwangathi ngabe ngikhuluma nalolo hlobo labantu ngimemezela into eyodwa, ngithi amandla ovuko azovuka nezinto usathane bekesazingcwabile ethunela etshela ukuthi kuphelile. Awuthinte ababili abathathu uthi it's not over yet, it's not over yet, not over yet. It's not over yet. It's not over yet. Akukaphela kaphela kaphela kaphela. Akaphela kaphela kaphela. Akaphela kaphela kaphela. Ukuthi akwenzekanga ukuthi uke waba nani abuye yalahleka, akusho ukuthi kuphela kwempilo lokho. Sometimes uNkulunkulu uyayivumela izinto silahleke, kanti yena uyazi ukuthi unecebo ngempilo yakho. Sometimes uNkulunkulu uyavumela ukuthi ulahlekelwe umsebenzi. Ngakhuluma la sometimes uNkulunkulu uyavuma ukuba umshado wakho uvivinywe. Ngakhuluma kodwa yini la, sometimes uNkulunkulu uyavuma uqala ibhizinisi kodwa libuye life futhi. Sometimes uNkulunkulu uyayavume ukuthi udluliswe entweni, abalahlekelwa wafa amabhizinisi abo. Yabona iprofit boyenza before kule business lakho is nothing compare kule business elisha elizovuka. There won't be any struggle. Everything yakhona uNkulunkulu yena ozoyihlanganisa, because you have allowed uNkulunkulu kahle kahle ivangeli ukuze libonakale amandla alo. Kufanele bazalwane kube khona izinto esiyothuka singena kuzo sibuza ukuthi siyophuma kanjani la, yila kubonakala khona amandla evangeli. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Awuphinde uthinde umakhelwane uthi makhe nebekufile kuyavuka, Hallelujah. nebekulahlekile ngevangeli kuyabuya. Oh, yes, Jesus. Ngiyathanda uNkulunkulu nakabuyisa into, akabuyisi lokha kodwa ubuyisa sekuphindaphindiwe. Mighty Ngiyayithanda into kaThixo ngoba ungalahlekelwa zimali kodwa nakasayibuyisa, awubuyisa izimali. Ungalahlekelwa umsebenzi kodwa nasabuyisa ubuyisa imisebenzi. Ake kudida ukuthi uthatha muphi, akwathi ubuyisa Jehova. Oh, Jesus. Jesu wemoya ogcwele, awukodwa Nkosi yami lamandla ovuko, noma ngaba khona umzalwane oyedwa nje eGoli ozofaka zathi ungaboni lamandla ovuko, Nkosi noma ungamvusela bemunye ozothi mina ngwabonile amandla ovuko. Njengoba sishumayela kangaka nje, sishumela ngoba lo Jesu wafa kodwa ngosuku lwesithathu wavuswa kwabafileyo. Into enza ukuthi sahlukana nezinto zasemakhaya, into enza ukuthi sihlukane nezinto ezazigugu kithi, into eyasehlukanisa nezinto ukufa kwakhe nokuvuka kwakhe. Abazalwane sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Abanye bayazenza izinto, abanye bebalandelwa ngabantu, bafika ukufa bafa. Namhlanje nangaye emathuneni, amathambo abo akhona emathuneni,
kodwa nangaye ethuneni likaJesu awekho amathanga Mighty Jesus. akunalutho Mighty ivukile inkonyama yomndeni wakwaJuda itsha liginqiwe. I prophesy this afternoon konke usathane abeka ilitshe phezu kwabo zonke izimo usathane abeka ilitshe ngithi mina mangabe ingilosi zaginqa itshe kuyoba njalo iproblem yakho uyakuyiginqa. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Oh, yes, Jesus. Yes, Lord. Oh, glory. I got the resurrection power. Resurrection. I got the resurrection power. I got amandla ovuko. I got amandla ovuko. I got amandla ovuko. Ivangeli likaJesu alilelanga kuma miracles ngoba ama miracles uba nobani angawenza, kodwa ivangeli likaJesu lilele kufeni nasekuvukeni kwakhe. Eyethinto amandla ayo alele kuvukeni kwakhe. That is why yethu umpostoli Paul awukodwa bangcwele ukube ukushumayela kwethu njengoba sishumayela kangaka ayivukanga inkosi ukushumayela kwethu kuyize namhlanje into esishumayelayo iyinto ekhona ngoba wavuswa ethuneni. Maye ukushumayela kwethu ukuba uJesu akavuswanga ivangeli ngabe li-useless, ngabe liyafana ne-religion. Umahluko ke phakathi kwevangeli ne-religion, umahluko phakathi kobuzalwane nenkolelo abantu abakholela kuzona ukuthi siyakholwa sonke kodwa thina sikholwa entweni ephilayo, sikholelwa entweni ephilayo. Bayakholwa kodwa bakholela kwabangasekho, bayakholwa kodwa bakholela emthini, bayakholwa kodwa bakholela entweni eziphatheka. Ivangeli asiphethanga lutho, into esiphethe yiswi. Yiswi. Bayabaphilisa kodwa fire, bayabaphilisa kodwa fire, bayabaphilisa kodwa fire, bayabaphilisa kodwa fire, kodwa thina siliphethe bayaphila, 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 bayaphila. Jesus. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Ngijova bathakathi, ngijova baloyi, ngifuna bezwe ukuthi nanginoshabalala sekaqalile ngalento yakhe. Vele sengiqalile, ngiyayifaka lento, ngiyayifaka lento yokuthi abazalwane ngapha baphatha iBhayibheli kodwa ngapha bahamba abantu. Ngiyayifaka lento ukuthi leli lilodwa lingaxutshanisiwe liyamphilisa umuntu, liyamkhulula umuntu omusha. Hey, liyaphila leli vangeli, liyaphila lento esiphethe. Hey bazalwa, ngisho nami ungafika ngo-2 la ngihlala khona, noma ungadrive yokwenza i-research ekhaya eMpumalanga bayokutshela kahle eMpumalanga ukuthi kuloya muzwa kaShabalala ababahamba abantu abayisebenzisa izinto kwala sekushoniwe. Bathi abantu gogo hamba ohlola, gogo hamba uyoswa ukuthi kwenzakalani. Wathi ugogo makuyintando kaNkulunkulu kulungile, asashonelwa abantwana, wafela abantwana. Bathi abantu ambohlola gogo, ngeke abantwana bakho baphele kangaka, ngeke abantwana bakho bafe kangaka, kusho ukuthi khona into ekho. Wathi ugogo sengayikhetha inkosi, angisakwazi ukubuyela emuva,
ngakhetha into engana-reverse, ngathatha into engana-reverse. Tshela umakhelwane ivangeli alina-reverse. Alinagiyeyo ngemuva. Bamba besesethanda. Oh shama. Enamabusa. Oh shadeya. Onkosi ngisize. Ngisayimisele ukulishumela lona linjalo. Angaliboni lehluleka. Sengidlule intweni eziningi ngalo leli ivangeli ngaphuma. Kunzima ukuphindela emuva ngoba lento angayibona ukuthi iyasebenza, lento iyazenza imangaliso. Awutshela umakhelwane iyasebenza lento, as long ungayixubanisi nezinye izinto, as long ungayihlanganisi nezinye izinto, iyasebenza lento yevangeli. Yes, Jesus. Baba sengiyazama. Awusekhona sisi? Imedia each and every day, imedia each and every day izama ngako konke ukupressa nokucindezela ivangeli kube ngathi ivangeli into useless. Kunezinto ekhishwa ku social media, kunezinto okudlalwa ngazo ku social media. Namanje ngoba bekuyiphasika kunabo Jesu abathwalisa iphambano, akunomunye uJesu lapho othwala isiphambano, omunye wafike wagibela kulesiphambano wabeka unyawo. Lo Jesu othwala isiphambano wabeka isiphambano phansi wakhahlela lo. uJesu sathi isiphambano sibekwa sicindezela ukuthi singahambi. Ingonyama yomndeni okwaJuda ehamba naso kunjalo, yasidonsa kunjalo, ehlekwa kuhlekiswa ngaye, ekhafulelwa kodwa kazange asiyeka. Lona ku social media uJesu ayekela isiphambano ayokhahlela umuntu, akusuJesu loyo. That is blasphemy, ukuhlekisa ngoNkulunkulu. Kunabantu abahlekisa ngento ongasiyona into okuhlekisa. As long uNkulunkulu asangipha umphefumulo wokuphila, ivangeli ngizolidefend. And nonsense is a nonsense. Hallelujah. Ivangeli lenziwe inhlekisa, especially la South Africa. We are acting amasopic actor. La kunomfundisi khona akabhayiza umfundisi, kodwa la khona kunezangoma nenyanga zenza into ephila. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Yabona lena ke ngifuna iphume ku social media le. The devil is a liar. Unamanga satha. Kuvezwa abafundisi kwisoap, kuvezwa izangoma, abefundisi ba-act ubudom, izangoma zi-act into ehlakaniphile. Unamanga satha. We will never follow your lies. You are the liar, devil. We shall follow our Jesus. No matter what you can say, whatever you say, but we will follow Jesus. Hallelujah. Mighty Jesus. Ngizoku bambelela kusona yebisiphambano ngizengi ngizobambelela ngizokubambelela yebo kusona isiphambano. Mina ngizengi bonke abayolishumayela bangaliqubanisi
kunomklomelo kune-crown ebalindile ekhaya ezulwini bonke abazuza nabawina imiphefumulo. There is a crown that is waiting for us. Akwathinta umakhelwane umtshela ukuthi asikhonzelise kodwa ukukhonza kwethu siyokwamukeliswa, siyokwamukeliswa, siyabongwa namaqhawe. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Uthandaza kuzobongwa namaqha emiqheleni okodwa Jesu ushada mahosa shinana mamundo awutshela umakhelwane uthi no turning back, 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 no turning back. Asiye mumva, asiye mumva. Ngiyazi kunalento uSathane athanda ukuyenza. Uma ngabe uNkulunkulu ephakamisa umuntu evusa umuntu, uSathane ubuyela emumva emgqomeni omdala nezinto ezibolile. Uma ngabe umuntu ekhuluma iqiniso eSouth Africa, kubuyela emumva kulandwa ihistory yakhe yokuthi njengoba ekhuluma kanjena usukaphi yena. Abahambe vele abadle emgqonyeni bayovula imigqomo emdala. uNkulunkulu sayivala leyo migomo leyo. Sishumayela ivangeli okwayizolo sikhuluma into yanamhlanje. He's the same yesterday, he's the same today, the same forever. Oh, Zulu. Oh, hallelujah. Nikulindele lokho, nikulindele lokhu kokuthi uNkulunkulu njengoba engiphakamisa kunabantu abazobuyela emumva emgqomeni omdala bese bathi siyamazi loyo njengoba sazenza ngathi hey bayovula umgqomo omdala. Kodwa izwi likaNkulunkulu lithi bheka okwayizolo kundlulile, bheka nako kusha kuyeza. Inkazimulo yayizolo ayifani nenkazimulo yakusasa. There is a glory that is coming. Hey! Oh, Jesu. Tshela umakhelwane, the devil is a liar. Devil is a liar. Uyijwayela uSathane into yokuthi mangabe uNkulunkulu ephakamisa umuntu uvusa abantu abayogubha amadustbin, bakhupha amathuna, ezinto esezandlula. Lalela noma bangathini emumva kula singayikho, noma bangavula imigomo, noma bangakhupha amadustbin, noma bangakhupha amathuna. Forward ever, backwards never. You cannot fool everyone. Other people, they can see the anointing upon the man of God. Kodwa twala. Oh, Jesus. Jesus. Awutshela umakhelwane ngiyafiva ngoba kunento engizwayo, kunento engizwayo, kunamandla engizwayo. Ushadabahosa lentemos ukhabababosaya. Abathakathi bayangizwa manje, izimfemona ziyangizwa manje, abaloyi bayangizwa manje, izindlebe zabo ziyathuthumela. Kwenze njani na angasebatshela imfihlakalo? Kodwa uNkulunkulu. Oh, Jesus.
la igoli kunomama oyigulelayo. Uyayigulela umuntu wenkosi. Bona uthi uyayigulela lo mama, uyayigulela lo. Enye imini wakwafika weza la isontweni kunesithombe sami esilapha phezulu kuBillboard esithi ikhathi ukuthi inkonzo ingena nini la. Wadobha amatshe phansi. Washaya izenke isithombe esimele nje. Kwabusha abanye. Ushabala into ehlezi imayila le nto ismayila kukubi wayilokethe nje ushabalala lapha esithombeni. Athi angishayela emlonyeni unamanga izinyo libhlungu washayela izinyweni ngaloko nje ngithe wathi hayi ashayele isandla lesi sibamba imic washaya isandla saloku nje siyibambile imic isandla into engenzeki lutho ungayithini into ehamba noThixo ethi nxa ibethwa zizinto ingajonge emva lento yaphambili le. Wabona ukuthi okay ayisebenzi le. Kwaba khona othatha ifone esenza lokuhlanya wamshutha wamfota. Uyathetha lapha uyakhuluma lophethe ifone wasondela kuyo wathi shabalala una lenoga kamoga remo khona lenoga kamo kunenyoka lapha kade ushabalala usebenza mina waze wajabula bo awusampromotile nje usathane awusampromote amandla ekusebenza ngawo amandla kaNkuluNkulu uthi wena usathane unesibindi yazi uphika amandla evangeli uthi inyoka zikaSathane amandla kaNkuluNkulu aleli bhayibheli. Mina ngifuna lande zonke izangoma nenyanga zaseAlexander ezikwazi ukuhlola bese ziyasho ukuthi ngempela lona kunento asebenza ngayo na zizokutshela izangoma nenyanga zizothi kulo mfana kunento ayiphethe. Baselebrate bathi sishilo ukuthi ushabalala kunento ayiphethe kanti izangoma zikaqedi zithi kunento ayiphethe. Lento ayiphethe masibheka isquare i4 corner incwadi emnyama enomlomo obomvu iBhayibheli. Ungasheshe ucelebrate kiphethiswi Mighty God. Wayishutha ukuthi video ufike nini kulo mama angazi. Ithe sengizwa ngezwa la ngemedia team sethi baba kune video efakwe ku YouTube yomunye umama ekuthuka ethunezinyoka. Bathi labe mina sivumele baba simreporte lo. Le video bayikhansele ngathi yekele. uNkulunkulu usebenza ngendlela eziningi bazalwane. Bathi kodwa baba phela ungcolisa igama lakho lomuntu. Ngathi alingcola indawo mina igama lakho. Belizongcola mangabe la ngasemuva la kunentonyane lokuthi ilokuthi belizongcola ngoba phela manje seba expose into yami engiyifihle ngasemuva. Manje anginanto yini engcola. Ukhalela igama lakho wena ukuthi lingcole. Ngani igama lika Jesu la ngcola wazwa khafulelo wathi wena usakhalela ukuthi igama la igama ikhayami ikhaya njaphu nje khayami. Ngathi ningayikhiphi yekele. Wathi baba iya trend ngathi ilungile. I trend more than this. I trend more than this. Ayiqhubeke. Abantu eSouth Africa baguli bonke. Kunabantu abagulayo nabantu abasoba la. Kunabantu abakwazi ukubona into egenuine, kunabantu abakwazi ukubona into efake.
Kunabantu abakholelwa kwinto eyifake. Kunabantu who believes in destroying other people's name. It's a spirit, it's a demon. So that is why I said to Kubo, yekeleni. I don't fear the devil. Ngoba izwi kaNkulunkulu kwabaseRoma 8 lithi kusebenzelana kube kuhle kubo bonke ababiziwe ngokwecebo lakhe. Uzothi wena uyayikhipha lento. Kube khona abantu abazofa bengamazi lo shabalala. Ngoba kunamazwi esilungu athi you can't ngisizeni nabantwana lena enifunda esilungwini. Kunamagama athi you can't let the good man down. Sizani ngesilungu esiqondileke. You can't keep the good man down. Naso ke isilungu. Siyabonga yabona abantwana sasikhokhela lokhu ke school fees ke. Ukuthi mase khambe kwaphela isilungu abantwana bathi baba kapheli le ndaba isaqhubeka. You can't keep the good man down. And you cannot stand against the plan of God. That's why ke lithi iBhayibheli icebo likaNkulunkulu lingevinjwe mu. Futhi ngiyamesaba ngiyamhlonipha uNkulunkulu owangibizayo. Ubani nje kodwa ngempela mase sikhuluma iqiniso yini nina into eEagle Mountain ibuye nithathe kancane yazibazalwane. Ubani in his or her right mind obengalandela umuntu obesekhunywe kangaka wabheka kodwa still kunjalo athi ngiyaya futhi efike esikhomite ekhonza kodwa walandela loyo ethi nje umuntu uyakhonza nje futhi uyashumayela nje uNkulunkulu uyamsebenzisa umuntu oright la usuyabona ukuthi lento akuyona into yomuntu lento into kaThixo. Ngithena ngibuka ngephasika ngikhuphuka istage ngibuka kahleke manje sengiphambi kwabantu ngithi from my right to my left labantu abangaka babuyaphi kwahlengezela inyembezi emehlweni ngathi kodwa uNkulunkulu umkhulu uyasensa izinto wasekhuluma umoya ongcwele ngilapha wayesethu uNkulunkulu this is just the beginning, you're still gonna see my grace. Ngicela ukuthandaza nalapha eGoli angindlulise le message. Ekseni when I was preaching eThekwini uNkulunkulu ukhuluma ngama bank balance anabo minus. Uthi uNkulunkulu kunabantu abafikela banemali zabo. But right now abasana lutho ama bank account abo are no minus. Ngicela nilalele kahle bazalwane. Ngithi kuNkulunkulu ayive Nkosi ingikhathaza leyo nto ngoba kunabantu nami engaziyo ukuthi lapha bafika be right benemali zabo. Kwaphela imali. Abanye balahlekelwa imisebenzi. Abanye balahlekelwa izimoto zabo. Abanye balahlekelwa imizi yabo. Ngithi kuNkulunkulu baba nje uma ungakungiphendule lapho ukuthi kwenzakalani wathi uNkulunkulu relax, there is nothing wrong. Lalela usethu uNkulunkulu kimi, go and tell everyone o bank account yakhe ino minus. Angisho ukuthi abantu bayodla imali bakhipha imali bese ku bank account bese kuba no minus. Ngifuna lengizwe kahle abantu phela isiprophet basithanda kabi. Umuruthi phela uprofet lo uyitse muntu imurile utlohlola fatsa batho ba lore bana le di minus so ke nyako ntšhape o ska ntšha tlogela tšhelete ya ha ngwaneso
Modimo yena wa tseba hore wathi uNkulunkulu bonke njengamanje ama-bank account abo ano minus. Wathi uNkulunkulu nguvumele ukuthi bebanako kulahleke ukuze kufezeke icebo lami. Ngase babambane ngase ngiyabuza ukuthi kanjani Nkosi icebo lifezeka kanjani umuntu engenalutho. Wayesethi uNkulunkulu ngisazoqhubeka futhi ngikwenze. Kulaba abayobekezela ababekezelele izwi lami, kulaba bayokholwa amazwi engwabekile kuwe. Wayesethi uNkulunkulu kulabo bantu ngine assignment engifuna ukuyenza ngabo. Ngabuza uNkulunkulu ukuthi assignment wani lo. Wayesethi uNkulunkulu kubo bonke abandlule ebunzimeni balahlekelwa izinto, labo bangama kingdom funders, kingdom financiers. Ngabuza ukuthi kanjani Nkosi bayofunda bafinance kanjani abantu banabo minus. Wayesethi uNkulunkulu ngikwenze ngababo so that uma ngideposita, get ready market, get ready because your account in the few coming months, your account, it won't be the same again. There's some transaction, there's some deposit. God is gonna deposit, God is gonna do a new thing. That's what God has said. The eyes what the heavens seen, the ear what the heaven heard. This is the time and this is the season. La khona bantu amehla ngabonanga lutho nendlebe engezwanga lutho izoqala manje ibona izinto zikaThixo. Bambani uNkulunkulu kukhona abantu engibavumele ukuthi balahlekelwe izinto zabo ukuze icebo lami ngeimpilo zabo lifezeke. Nkosi yami, yazi I so wish ukuthi ngabe ningizwa ngomoya. Kunabantu ngicela ningizwe, ngicela lento angayijahi, lento angiyikhulume kahle. Kunabantu abafikelwe iseason. Okay, angithi kune season eyafika whereby abantu they were accumulating things bathola izinto and your life was going so smooth and so nice, and then kuthe kuhamba kwaseqala kwashintsha izinto. Zaqala izinto kunokuthi zingene manje, zaqala izinto zaloko ziphuma ngawani, zaloko zilahleka manje. Kufe lokho ukulungisa, kufe lokho ukulungisa. Hayibo, imali njalo iloku yaphuma, imali njalo iloku yaphuma. Sengibuza uNkulunkulu ngithi lento yenziwa yini, because I've noticed one thing. Kunabantu abafikela abebanikela who were givers to make sure ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyaqhubeka uyaphambili. Kuthe khamba isikhathi bonke those people who bebenikela kwaqala manje kwavaleka, baba nenkinga manje. Usethi uNkulunkulu ungakhathazeki ngalabo, ngithi Nkosi noma ungasababusisanga bonke ke abazalwane, kodwa Nkosi akongibusisele laba engathi nangiqala bathatha imali zabo bathwala lo msebenzi. Usethi uNkulunkulu ukhululeka. Uthi uNkulunkulu wena ukhalela abantu ababusisiwe, wathi uNkulunkulu mangakubonisa ingcebo yalabo bantu, labo bantu wena ukhalela icebu, ukhalela abantu abarich ngathi awuNkosi. Labantu barich kanjani ngoba abasanikeli nakunikela nje manje. Wathi uNkulunkulu uyazi wena ubuye ungikhohlwe mina. Wathi uNkulunkulu, one of the good days I will open the heavens, I will open the window and show you the treasures in their possession. There are people abakhona la ulahlekelwe izinto akusahambi kahle empilweni. Mfundisi umgaga, lala ngintshele bafundisi bami, kunezinto zenu ebewubonazo njengoba umuntu omfundisi usebenza nje, kunezinto ubonazo, imoto zakho beziright, imoto zakho bezinganangxaki, ubuhamba nje ikuthatha ikubeka mfundisi emsebenzini ubuye unganankinga nje futhi. Uzalokhu uzanda neimoto, umsibelokhu uzanda imoto, zathi isuka lapho zalokhu incipha ngawani mhlawumbe ususele nemoto eyodwa manje. Mina ngisuka la eGoli wawusonemoto ezo5. Uyabona ke la ufike kwamshini oyishintshayo. There is a race that I must run, there are victories
to be one. Lord, give me power every hour to. There is a way, there is a way that I must run. There are victories to be won. Lord, give me power every hour. Lord, there is a way that I must run. There are victories, yes, Lord, give me power every hour. Lord, there is a way that I must run. There are victories. Give me power every hour. There is a way that I must run. There are victories to be won. Lord, give me power. There is a race, oh yeah, that I must run. There are victories to be won. Lord, give me power. Oh God, there is a race that I must run. There are victories. Lord, give me power every hour to pursue. There is a race that I must run. There are victories to be won. Lord, give me power every hour to press on. Ngicela ukuvala ngalo mlayezo uNkulunkulu anginike wona. Kunezinto ezilahlekile sasala siyibuza ukuthi inkinga ngabe kimi, inkinga isendaweni engikhonza kuyo, inkinga ikulo shabalala ngemlandelelayo, inkinga ikule igil. Wayobuza kwabanye bakunikeza ama-advices abakunikeza wona. Ngiyababona bonke abakunikeza ama-advice. Khona abakunikeze advice baze bakubuza iquestion. Bathi kodwa are you sure na kule ndawo kuyo? Yazi mina ushabalala ushintshile akusasiye leyo shabalala engimaziyo. Khona abantu abasho njalo. Wangithatha la wangifaka ku microscope. Wangibuka wenza ama researches akho wedwa. Uzibuza ukuthi kodwa le ndoda ngabe ngempela isihamba noNkulunkulu na? Asitheli ngabazalwane eThekwini. Sekuthiwa khona ngiyakwazi ukwenza izinto. I've got that ability to do things. Ukhona umuntu ongenza lela phasika esibuya kulona edonse abantu abangaka. For 3 days all services are fully packed. Engaphethanga nto edonse abantu engena uNkulunkulu. Because there are two things.
is either abantu badonswa uThixo, is either abantu badonswa yinto engiyiphethe. Bantwana sekhaya niyangazi, mina nje abantu angibone ukuthi ngisayophinda mina ngiye kumuntu ngiyoguqa ngamadolo ngiyocela ubhulelo nokuhlolelwa. Mina nje angiboni ukuthi ngelinye ilanga ngiyoya kubantu ngiyofuna into yokudonsa abantu ukuthi isonto ligcwale. Mina nje angiboni ukuthi ngelinye ilanga ngiyofuna imagic samchamnyana yokuthi I don't think so. Isizathu salokho ukuthi ngimbonile uNkulunkulu, and mina nalezinto ezidonsa abantu nesi angiboni ukuthi mina zingangisebenzela. La kimi zingafike zibhede zingasebenzi, ngibuyele emumva athi lo muntu loyo no awuyisebenzisanga kahle, zisebenzise ngibuyele ngiyisebenzise still futhi zingasebenzi, ngoba vese angibizelwanga lezo zinto kodwa mina ngibizelwe abantu. uNkulunkulu wangitshela wathi mawushumayelile wangalixubanisi izwi lami wanhlonipha ngiyakudonsela bona. Awutshela abantu ukuthi baseza abantu kusazogcwala siyofika ngisho eStadium. Mark my words, mark my words, mark my words. Sengiyathandaza ngiyandlulisa le message la ukuthi uNkulunkulu ambutshele bonke abafika abalahlekelwa yizinto sebefike la kuwe. uNkulunkulu hamba ubatshele ukuthi mina nginguJehova uNkulunkulu, konke okulahlekile ngiyakubuyisa. And abanye babo uthi uNkulunkulu ngibatshele ukuthi bangama kingdom financiers. Lalani bazalwane, kukhona abantu le date namhlanje ngathi ungayisekela ubhale kuyikhalenda noma uyifake as a memory ku cellphone yakho lo suku la namhlanje. Cela ukuthi ukubambele singiyathandaza. Kukhona abantu amongst us nami bengithi mangiya kuNkulunkulu ibe buhlungu inhliziyo yami ngithi Nkosi lo mzalwane kanti kwenzakaleni. Wathi uNkulunkulu usule inyembezi ukhalela umuntu ocebile wena orich. Ngathi Nkosi angandasini wathi uNkulunkulu I will show you, I will open up the windows of heaven and show you what how blessed is that person omkhalela. Wathi uNkulunkulu wena you better cry for every soul that doesn't know me. Cry for souls, cry for souls, cry for souls, not for those people. Those people are rich. Wathi uNkulunkulu ngisemsebenzini. Abanye benu bambani ke ngiyaniprepare manje because uNkulunkulu makazokwenza into kumuntu uNkulunkulu qala bambani lokho. uNkulunkulu abanye izinto zenu zilahleke wathula ngabomu. One, kukhona abantu abalahlekelwe izinto la vese wangayithulanga ngendlela okuyiyona, noma wangayintshontshanga wena, noma wawilokhuze ngemali yakho wayithenga ngemali yakho, kodwa abantu mhlambe owathenga kubo basebenzela omunye umbuso, wathenga izinto zakomunye umbuso kanti wena komunye umbuso, kwakolida imimoya, kwalwa imimoya. Ngoba uNkulunkulu uneqiniso wathi kuthathe Sathane ngokwakho ngizomnika owamlo, ngizomnika mina okuqondene naye. Kunezinto ezisilahlekele bangcwele, ezinye vele sasingazitholanga ngendlela right. Kukhona izinto ezisilahlekele kanti kunaboJobe balezi insuku bayavivinywa nguThixo. Wena usazoba nemali, wena usazophatha imali. Uthi uNkulunkulu hamba uprepare abantu ubatshele basuke enqondweni yesonto manje, because I want to move. Imove kaNkulunkulu seyimuvile ebandleni. uNkulunkulu akamanga bazalwane, uyamuva uThixo. Njengamanje imove kaThixo isendaweni ezinkulu, ma big halls, big open spaces. Apho esiyakhona siya eStadium. Mamelani, mamelani. Mina iStadium ngeke ngize ngikhiphe imali ngibhuke iStadium.
mina la kunabantu abazothi baba ngikubhukhela iFNB Stadium ngiyayibhadala cash contant ngibeka phansi. Funa malini baba iFNB? Ngithi hey mntanami, hey uthi baba name your price. Ngithi hey mntanami, hey ngiyakwazi ukona uyanikela kodwa hey yadura iFNB. Bathi baba sitshele ukuthi iFNB ifuna malini siyobhuka thina cash contant sihlukane nezitori. Ngithi nangibiza ama-million uvela uthi hawu baba ukhaliswa into encane kangaka. Avele sign icheck umzalwane athi baba nani hamba nje ubanikeze iFNB. Ngibhuka istadium ngene kuma television ngene kuma radio ngithi ayihlangane khona eFNB la khona uJesu azobenza khona imangaliso aphilisa abagulayo akhulula abantu ngoba ivangeli kufanele lishunya abantu kufanele bamazi uThixo akakwazi uJesu ukubuya abantu basezonweni kangaka. uNkulunkulu akosipha umzuzu wokugcina ke siyolanda imiphefumulo Dabede niyo May Stadium. Uthi na ubikana nabantu uthi sanibonani bazalwa. Uthi ma uthi hayibo sanibonani bangcwele. iFNB yonke ithi wa. Uthi hayibo sanibona iFNB. Hey! Kula siyakhona. Omunye ngathi uyaphupha lo baba mvuseni usebuthongweni laza lamnandi bolela iphupho ngoba amaphupha yafezela. My time is up. Thank you for your time. Ibambeni izinto engizikhuluma ngoba ngikhuluma ngomoya sengiyavala. Kusukela namhlanje abantu nabathi kuwe amasonto ayafana nabefundisi bayafana batshela amasonto awafani. Or futhi mangafuni nje ama arguments ubatshela ukuthi hayi vele amasonto ayafana. Kodwa iChristianity ayifani nesonto. Nabathi nihluke ngani ke? Nihluke ngani nina? Nihluke ngani uthi hayi iChristianity ayifani nobucawe. Ubucawe phela ukuhamba isonto hayi bucawe nje angifuni ukubala that's religion. Ngikhuluma ngeChristianity umahluko waleli ivangeli esilishumayelayo. Lo Jesu esemshumayelayo wafa kodwa ngosuku lwesithathu wavuka. Ngicela ukuvala. Umpostoli ngiyamuzwa mina uPaul uma ethi angifisi ukwazi izinto eziningi. Kudala mfundisi ngifunda le verse but angikaze ngile understand ngendlela engile understanding ngakhona ngephasika. Umongcwele sengiphi revelation. Uthi uPaul angifisi ukwazi izinto eziningi. Uthi no. Angifuni ukwazi izinto eziningi nama mysteries and all those things. Uthi mina nje yinye into engifisa ukuyazi. Ngifisa ukwazi ngalamandla avusa uJesu ethuneni. Ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu eshaywe kangaka elinyazwe kangaka washona wasuswa phezulu emthini wafakwa ethuneni wafa. Lo muntu kwabeka itshe kwavalwa. Lo muntu kwabekwa amasotsha amgada kodwa lo muntu waphuma kunjalo wavuka ethuneni. Atholakala amasotsha ashayeke phansi afika la isithona waphaphama kwaba yiwona amasotsha ambotshela abantu. Bathi nabawabuza ukuthi kwenzakaleni athi amasotsha hey sithe sisagadile lo muntu asethuneni kwaqhamuka amadoda agqoka impahla ezimhlophe athena wavela kwaphuma umbani kulamadoda wavele washaya umbani sawa phansi. Uma siwa phansi salala. Uma sivuka savuka sathola itshe seliginqiwe sathi siyabheka phakathi ethuneni samthola ngasekho. Bathe madoda yekelani ingane kwa sinike iphamo sathi gadala athi amasotsha impela labantu bafike siphethe iphawu
ukuvela nje kwabo sithe sibabuka sashawa ilightning sawa phansi. Uma sivuka savuka itshe seliginqiwe yena angasekho. Asazi noma bamtshontshile na, kodwa siyasola ukuthi bamtshontshile ngoba there's no way ukuthi lo muntu ubengavuka ngendlela ashawe ngakho. Kwahanjiswa ireport yagcwala yonke indawo, ireport ethi uJesu untshontshiwe akavukanga. Bazama ukuvala into yovuko ngoba vesa amandla evangeli awekho ekushumayeleni, kodwa amandla evangeli asekuvukeni kwakhe. Ngoba nezinye bayazenza, bayabaphilisa ngendlela babaphilisa ngayo, kodwa into yevangeli yehlukile. Asiphathanga lutho, inye into esiphethe, siphethe izwi likaThixo. Sasiphelile, ngiyabonga ngesakhe isikhathi. Phefumulo wami, phefumulo wami, asiphakame thina sonke ngenya. Phefumulo wami, phefumulo wami, lalela uThixo. Phefumulo wami, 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 lalela phefumulo wami, phefumulo wami, phefumulo wami, lalela ngithi lalela, Kosaya etilale ale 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 ushana ale akoshaya izandla zakho bese uyabonga kuNkulunkulu. Nkosi ngiphe lamandla ovuko, impilo yami Nkosi fila kwenzeke lutho, angisana maphupho, angisana mibono, nezwi lakho mangilifunda lisezwakali. Baba, nezwi lakho makushunyayela ngisazizweli. Baba, ngicela impilo yami kamoya ivuswe ngegama likaJesu waseNazaretha. Amaphupho angisaboni lutho, Baba, egameni likaJesu izwi angisezwa lutho. Ngegama likaJesu ngiyathandaza, vuselela umoya wami, vuselela unampeza wami, vuselela inhliziyo yami. Ngegama likaJesu vuselela umphefumulo wami, vuselela ingqondo yami. Ngegama likaJesu waseNazaretha, shaya izandla uvule umlomo ubonge uNkulunkulu. In the mighty name of Jesus,
Baba wethu ayingcwele siyabonga liphilile linamandla izwi lakho liphefumlelwa nguwena nkulunkulu wethembisile dwala wathi lingebuyela kuwe mumva lingawenzanga umsebenzi. Baba wethu ayingcwele, Baba wethu ophilileyo, egameni likaJesu aqala Baba livula iminyango abangasebenzi bafumana imisebenzi. Baba wethu ayingcwele masenzeke imangaliso ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Baba ngcwele siyabonga udumo amandla ubukhosi bonke sithi bunga bakho uNkulunkulu wethu. In Jesus mighty name we pray. Shaya izandla zakho kakhulu ubonga uNkulunkulu egameni lenkosi. Oh hallelujah. Kusukela namhlanje ngilindele ubufakazi babantu abazoma la ngaphambili abazothi bazalwane ngiwabonela amandla ovuko kweyami impilo senze u1 no2 no3. Ngilindele ubufakazi. Somebody is going to receive a miracle in this place. Ngicela nimshale izandla uNkulunkulu mangabe niyakholwa. God bless you. God bless you. Shaleni izandla kakhulu Thixo. Ngiyacela ukuthi kulesi sikhathi singene masinyane kubonke ababukeli bethu abasibukele connect nathi kusukela inkonzo iqala kwazi kwaba lesi sikhathi. uNkulunkulu omusa akubusise egameni lenkosi yethu uJesu. Lalela mbukela ekhaya. As we are watching this video, kukhona izinto othi yabona la lo baba ubekhuluma nami. Uma ngabe bengikhuluma nawe and nawe ukholwa ukuthi bengikhuluma nawe, ngicela ukuthi ukholwe izwi likaNkulunkulu. Lalela lithi izwi likaNkulunkulu, let every man be a liar but God will never lie. Lento uNkulunkulu ayithembisayo, lento uNkulunkulu ayishoyo, yilokhu uNkulunkulu azokwenza. Kunezinto zakho ezilahlekile, kunezinto zakhe ezivalekile. Ilife yakho nje, impilo yakho ayisenzi kahle, awazi ukuthi nawe bonakalephi. Lalela ngifuna ukukutshela amandla ovuko uma uJesu efa ngosuku lesithathu evuka. Lithi iBhayibheli one of the things uJesu yinye futhi yinye into uJesu athi nakavuka ethuneni wavuka naye. Lithi iBhayibheli wavuka nezihluthulelo. Uma evuka nezihluthulelo umbuzo ukuthi kanti lezihluthulelo wayeyithathaphi ngoba uJesu wafa angaphethe lutho. Izandla zakhe zayibethelwe, inyawo zakhe zazibethelwe, wabhotshozwa ohlangothini, umhlane wakhe wawulinyiwe. Now the question is, lezihluthulelo wayeyithathaphi uJesu? Impendulo ithi kunezihluthulelo ezantshontshwa isitha. Remember uSatan was the angel. Kunama secret asezulwini awaziyo. Kunezihluthulelo azintshontsha. Kwaba khona amakholwa akwazi ukwavalela ngoba ephethe ihluthulelo, ngoba umuntu wamnikeza uSathane ihluthulelo. uJesu uma efa esiphambanweni wayolanda ihluthulelo. Namhlanje kuneminyango engifuna ukuyivula empilweni yakho, futhi ngizokubonisa ukuthi uNkulunkulu akahlulwa yilutho. Uzamile izinto akwenzeki ukuthi ngikhuluma nomuntu osekhaya njengamanje. Wena osekhaya mhlambe uthi baba Nkosi yami angifinyelela ngive ngihlala kude. Lalela, kunezihluthulelo uJesu njengoba ayivukile kwabafileyo, kunezihluthulelo avuke nazo, kuneminyango azoqala eyivule manje. Wavulela amakholwa ayekade avalelekile. Uma eqeda wayesethi kuPetro, Petro, now that we have discovered the kingdom of God, we have discovered the mysteries of God, wayesethi upon this rock I will build my church. Upon this rock I will build my church. In other words, upon the revelation that Paul gave that Jesus is Christ, the Son of the living God. For knowing that Jesus is Christ, there is nothing ongayileka, there's nothing ongashota ngayo. Kuna minyango evalekile empilweni yakho. Ngicela uthathe ngama banking details. As we're taking these banking details, ngicela ukuthi utshale imbewu yakho, uthi the seed yokuvusa izinto. If you want to name them, you can name your things. Uthi baba nako ukufila empilweni yami, nganginaloko walahleka, ngaba naloko walahleka, ngaba naloko walahleka, ngilahlekelwe babashabalala. Nayi imbewu yami. Mawulahlekelwe izinto eziningi nembewu yakho iba yiningi. Lalela, uNkulunkulu akahlulwa ilutho. Njengoba ngikhuluma nawe kanje, ngikhuluma nawe ngoba uNkulunkulu mina ngefinyelele la ukhona.
physical, kodwa njengamanje ngiyafinyelela la ukho. So this is an opportunity for you yokuthi asivuke izinto zami. Please, uNkulunkulu uzokwenza kunezinto ezobuya ezalahleka kwawena uzophila uma uNkulunkulu esenzile. Bese uyasithumelela nje umlayezo noma uyasho nje ukuthi baba ngacela umkhuleko ukuthi uNkulunkulu wenze isimangaliso. uNkulunkulu wenza u1, wenza u2, wenza u3, usibalele zona so that thatha udumo siliphindisele kuNkulunkulu. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Ngicela simshaya izandla kakhulu uThixo.